Mfethu sesishile emhlabeni usigebengu. Kuthi isidumbu sakhe sitholakale nezindebe ezinamanxeba agologe ebusika emseleni ekuseni. Ufile unkunzi kayihlehli kuhlehla amagwala athi umphakathi wasemzinyathi umzimba wakhe ubucindezela nangamadwala. Ufile unombhedo udubandlela uvica kagezanga unkomo kayivuswa. Kuthiwa kuzile ngisho inhlabathi emzinyathi ithi yamazi ukhumbuza amayidlula kugeja uzoyishiya namachaphazelo egazi. Imvelo kade ibamba umhlangano ngokufa kwakhe. Uthi umbika yikho inhlabathi eyovuma ukuba yithuna lakhe umufa kavuka ayolanda lemphefumulo eyamuka nothukela. Kuthi imvelo isala ibambo ngezansi uma ibona sibheke ekhulwini isibalo uma kuthiwa kaphakamisa amathuna ambiwa ngenxa yakhe. Umphakathi awubuyele emuva uyoshisa isidleke kubukeka ngathi usigebengu ushiye ekhanda amasosha emzinyathi. Kusolakala engathi ubesazi ngokufa kwakhe. Uthi bonke abakhetha inkosi ngenxa yengcebo ubaba ngimela lamba siswele igazi bekhona ibandla lonke alisukume lime ngensabula kaJenene. Uthi ningibonile mina ngisaphila ukuthi mangidlula eceleni kwasidumbu umndeni ubusala umisa itende. Uthi encwadini komunye umusho ningibonile mina ngishintsha izimoto zakanokusho. Madoda ibandla lizila ukudla ubaba kakadli. Nasi isixuku samaSamariya pho niphume kanjani kusona ungekho umndeni okhalayo. Uthi madoda ngisanithembi niyavilapha ngiyobonga ninqobile inkolo yamaNazaretha. Thumelani noma inhlamvu esibhamu iyothulisa leyo mfundisi okhulekayo siyancipha kunokuba siyakhula isibalo sezingane ezihushulwayo. Kuthiwa ezinsukwini uMahosha ubekhetha inkosi kwaDukuza kwelinye ibandla. Umzali uqhathiza uhlangane naye ivatha umjive etshela abantu ngoJesu obuyayo. Uthi mani babamba inkunzi nibaphuce nawo lamabhayibheli abafundisa umhlaba ngokubuya kukanembeza. Kulomhlaba wamanga ithini esibusayo madoda anciphisana amathuba emisebenzi kwanda abathwalayo. Uthi sezingamane zikhanya ilanga nezami izindlebe akhothenda laphathwa amangisi ngisane volovolo. Angizukulivumela ifa likaZulu lidliwa abantu ababulala ubaba ezinkompolo. Nina nathenga umuntu omnyama wasidayisa kunina mhla nisiphuca umhlaba nithenga ibala lethu. Ujuluka umkhulu ozala ubaba. Usikhindi samabhunu umehla akabhekeki ugqoka ubuso bengonyama. Watholakala edindilizile esandlwana ngenkathi niqetha umbokodo nesisekelo. Uthi nala ngiyakhona ngiyofike ngimtshele wadabula amanzi azawela amaSirayeli ukuthi ukulunga kwami kwasala empini yamasinyora. Uthi kwabasele ihlasela ihlome ngifuna niyophela lesa sihluku segazi elachitheka encome. Bathi madoda ngiyophenduka ethuneni manihlulekile ukubabonisa ngamehlo ubukhali benkemba kaGoliath. Khozinyane lemvubu ladliwa izingwenya kwacweba izizipha. Nifike nimtshele ongizalayo ukuthi ekufeni kwami ngifune umuntu eyogqoka inzila. Nifike nimtshele ukuthi kusho mina usigebengu inkabi ibidume ngokutshontsha imizila. Ngenhlanhla usigebengu wafese waqashile amaphimba ayocula amagugu emngcwabeni wakhe. Uthi ibhokisi lami maselehle emgodini ucele niliphelezele ngembuzi ephilayo manihlulwa yilokho nisiyeke isidumu sami ngizozingcwabela mina. Umusho wokugcina ushiye encwadini uthi bonke abathungathi bengcebo bayophetha ngokukhonza izinyoka. Waseyivala umfundisi incwadi lehla ibhokisi. My God.